So listen, every single Thursday, we've got a feature that we do, which is called Eza Setegwini, which is brought to you by eThekwini Municipality. It happens here with Vuma 103 FM. It happens every single Thursday at 8:20. And this morning is no different. So what we do, we basically catch up with the number one citizen, Mayor Etegu, Cyril Club. Good morning, Mayor. Unjani this morning? Hayi ngibongelele ubongani noSilino Kapel namhlanje kuseni nabalaleli bonke bevuma FM ngokuthi nibe nathi. Mayor, siyazi ukuthi izolo buhambele iMontclair Lodge kade lapha uyobheka ukuthi lama unity awu137 lawe enwalungisela izisulu zale ikhukhule kade zikhona ukuthi aselungile yini nanokuthi abantu bazongena this weekend. Mhlawumbe nje wasichazele ngabanzi ukuthi le project ihamba kanjani. Mfethu ngiyajabula ngoba sathenga iMont Lodge sinomhlangano nomnyango kaHuman Settlement kaBabuduma sifuna ukulungiselela zona izisulu zesikhukhula and in fact iMont Lodge izosebenza njengendawo kuzohlala khona bonke abantu aba-affected yi-disaster bathintwe yi-disaster bahlale ngalesikhathi sisabalungiselela izindlu ezinobunikazi ophelele nalaba ke sizobafaka lapha ama units aseready awu137 uma siphile yonke le project lama flat azosinikeza ama units awu600 kodwa ke esizoqala ubafaka manje bazosebenzisa ama units awu137 uzothi ungakapheli uJune sizobe sesinama units awu309 ese wonke azobe sephelile ungapheli uJuly and njengoba ngishilo ke idilesikhashana and ngafika lapha ngoMarch ngizobheka unkontileka ukuthi usehambe ibangeni kanjani angithembisa mfowethu ukuthi uyothi phela inyanga kaJune uyobe esewaqedile lama units awu137 nebala ngafika izolo wangikhombisa ukuthi usewaqedile nesizoqala aqhubeke namanye ukuthi ngoJuly sinikeze asephelele so309 kothi pheli unyaka uzobe sekunelinye futhi inani eliavailable ngoba sifuna ukubasusa bonke laba abatshalwe lapha edolobheni endaweni esikhokha zona irent emveni kwaloko mfowethu ngizobe sengibheka laba abakuma-transit camps ngicela ukusho nje emphakathini ukuthi angibakhohliwe nabo ngoba nabo ezinye izisulu lezi ezashawa izikhukhula noba basuswe endaweni ngezathu ezahlukene ngiyabonga mfowethu. Kuba mnandi makuzokala indaba enjengalezi Mayor kuyancomeka kakhulu. Mase siya endaweni ke esithanda ukuthi sijabulele kakhulu ngayo yonke iminyaka meyiza la eThekwini ahamba kanjani mhlawumbe amalungiselelo okusingatha the 2026 Hollywood's Beds Durban July izoyenzeka nje eThekwini ngempela sonto ka mhla ka4 kaJuly ungasichazela nje ukuthi ke siyoswenka kanjani ikhambe kanjani izinto khona. Mfethu ngiyathemba ususikile nawe impela sesifikile lesikhathi leso and lapho sokwamkela khona inkulungwane zezivakashi eqhamuka endaweni zonke abantu esibalindelelana ke bangaphezulu ka40,000 and uyabona into engiyithanda ngalomcimbi esikhuluma ngawo kuba khona imicimbi eyandulelayo kube khona imicimbi ehamba kanye nawo ama side show events kube khona imicimbi eba after lo mcimbi njengoba uzoba ngomgqibelo uzoba khona imicimbi ethe ngesonto lokho ke kusho ke ukuthi indawo zokulala lapha edolobheni nozokuthenga ukudla nezongcebeleka and idatha zonke inhlabe zongcebeleka zizobe zigcwele phama labantu ke bazobe bespend imali la eThekwini abazoyisebenzisa nje bazoyichitha ingaphezulu kwa280 million rand. Lokho kuyajabulisa ngoba kuzobe sekufukela umnotho wethu njengethuku kuvule namathuba emsebenzi and sibonga nje ukubambisana sithi abantu beTheku ababaphathe kahle lezi zivakashi zethu idolobha lethu selihlinzekwe njengedolobha lapho bathi tourism destination indawo lapha abantu noma ngabe kuphi indawo abafuna ukuze eThekwini bazongcebeleka kusho kubona ukungcebeleka kithina kusho umnotho wezokuvakasha. Mayor futhi uzobuphekage ethina ke ngeDurban July weekend. Hayi nesidawo mfethu. Ngoba phela uthi siyahamba kushuthi sina siphekage Mayor Street. Guys, so listen, we are right in the middle of Eza Setegwini and we've got Mayor Yeteku, Cyril Club on the line.
Sesivala nje May, umasipala uzobe usingethe ama Sport Awards namhlanje la kuhlonishwa khona ama athletes nama administrators no coach ababambe iqhaza kakhulu when it comes to into yezemidlalo. Mhlawumbe nje awusichazele ngalolu hlelo. Mfowethu ngalolu hlelo lapha eICC eqala ngo6 ntambama. Iloko abathi eThekwini Sports Recognition Award and ngalama awards sihlose ugqugquzela intsha ukuba ibambe eqhaza elibonakalayo kwezemidlalo and sikwenza lokho ukurecognize ukubungaza ukuzinikela kulabo sebephumela ababenempumelelo emkhakheni yabo babone ukuthi bakwenzele abantu baseThekwini bezitheku ukuhlonipheke eKZN naseNingizimu Afrika. Sibonga bonke abangenele, siphinde sibonge ke nalabo abaphumelele baba ama-finalist and sibonga nje ingwele zethu sithi phambili naba bonke ababambe iqhaza kweze sports bephakamisa idolobha laseThekwini. Mayor, danko means thank you, Sebong. Thank you so much. So, ezaseThekwini is proudly brought to you by eThekwini Municipality, la Vuma 103 FM. Tune in next week, Thursday at 8:20 for more. Bongani and Slee. So